Unjani kodwa ntokazi? Ngiyaphila njani bhuti? Hawu saphila kodwa. Hawu ngabe sakuphi na isiputuputu esihle kanje? Yebo bhuti wayefuna ukwazi ukuthi ngikuphi. Hawu cha ngoba ngifuna ukwazi phela yazi phela inhliziyo yami uyitshontshile. Hey awuvu nenhliziyo embi kodwa yazi. Oh. Senginenhliziyo embi njalo. Hawu ngokutshontsha nje inhliziyo yami kodwa. Wayenza uthando kodwa. Hawu kodwa mfowethu hawu. Uma bani kodwa? Ngomahadebe. Hawu kodwa amahadebe mfowethu. Hawu yazi mfowethu bangajabula kabi ekhaya uma bengakubona nje emagcekeni aku lapha komsibi mfowethu. Hawu wena kwenzekeleni ukuthi uze ube ngaka unganankosikazi? Eyi mfowethu izinto ningi kodwa phela okuningi sokukhuluma ngabe mfowethu ungangivulela inhliziyo yakho nje mfowethu. Ngikuthandile ntokazi yazi. Hayi ngiyakuzwa bhuti kodwa-ke ayikho into engayisho. Cha mfowethu hawu. Akungiphe nje ithuba nje kuphela. Awukhuluma inhliziyo yakho mfowethu. Eyi bhuti Hawu ngiyakucela mngane yami. ngempela angisiboni isidingo sokuthi singakuphi inhliziyo yami nje ngingakwazi nokwazi uqala nokubona. Cha kodwa mfowethu ngakupha nje ithuba kodwa ziningi izinto esingazenza. Yazi ukuma ukuma nje kwesikhathi ukubambezela. Wena yinto oyicabanga ngoba ngaleso sikhathi izinto ziyabe zenzeka. Hey bhuti yazi angibambezela ngifuna ukuyopheka endlini ngibona ngibuya emsebenzini. Cha futhi nami ngiyakubona unxese ngalokho. Kumele ngiyopheka-ke ingane yami yaso iyafunda iphekile ngoba yenza umatric. Hey shuthi ngabuye ngibone nini kodwa. Hayi angazi-ke sekungaba kuwena-ke. Eish. Awumuhle yazi. Ngiyabonga. Hey wakabani babakho? Uhadebe Uhadebe. ngathi ungumahadebe. Cela nje kubantu Kodwa Njengoba ngizokupha ngishilo ithuba. kumele ngiyopheka manje. Ingane yami yenza umatric anaso isikhathi sokuklina. Oh, okay, avele sezintebelo besacela nje ungiphe inamba yakho mama. Ayikabi. Ngizokhona ukuthinta. 079 079 247 247 289. 289. Okay. Uthe kwamabani mambhele? Hawu, Mahadebe. cha ukosirasi ukhohle nesibongo sami. Awu nje. sorry phela idlishiyela. Hawu, ngithe ngumahadebe. Mahadebe, okay, all right. Hayi, Ngizokuxhuma ke ngcingweni yazi. Okay, Ey umuhle yazi. ngiyabonga. Eish. Awu uNkulunkulu. Hayi all right. Hawu mngani, wangitshela. Le test besiyibhala izolo. Beyinjani vele? Ngangibuzi. Ngalingongibuze yo. Hayi sho. Bengifundile kodwa i-test mayivele. So, Kunjalo. Ngibuka awubonanga mangikubheka ngithi ngithi umngane uyangibona la question 4. kwenzakala. Udala question 4. We, question 4. Yo, hayi simisile shem yazini. Yo, hayi akufuni ukungasho. Yo, ah, Yo, but kuyafana uyafunda, uyapractice, yo hayi. yafana. Abafana hayi mngani hayi. Especially question 4 ngibonile nami. Ngisathi ngithi ngiyabheka ngiseklasini abantu. Hayi bo, Baserious bagobile. baserious bagobile Yo, babhala. Ngithi ngibheka ah, nawe nawe ubhizi. Ngathi awufundile mngani. Bophi, ngiyacabanga Athi ufundile ufundile umngane. choma kanye belo ngicela igama ni. Umuntu afunde kangaka manje masuka kuyovela into esingayifundanga. Yo, Ngidinana nje. oh, uthisha like usitshelile ukuthi sifunde kumodule bani At least. kuyovela into esingayicabanga ngicabanga ukuthi Yo, sabe hayi. into ebusisesayindlula masifunde. Shema, hayi. Kusophasa thula nje. Sovela nje prepare. Ne. Come in. Mama. Sanibona. Saphila. Bangathi ukhathele nje ma. Yo, ukhathele bafethu. Kunjani emsebenzini namhlanje? Yo, yazi nje mina ngimusuku lonke. I hope ngiphekile ke njengoba ningafundi nje. Ngiza ngigijima ngithi mhlambe Ngihle ngacabanga nje. Angithi ngingapheka kuba nama 2 years ungivakashela ngihle ngapheka. Wenze kahle Bengafundi afike esikhaftini lesi. Uzucede nokudla namhlanje, ukuphekele kamnandi bo. Bopheka kamnandi mntanami. Phela ukudla yakushiya ngiyakwazi. Wazodela lesikhaftini. Hawu, phela kunekhisha ngithi emsebenzini. Kashisa ne. Hayi, mngane ngifisa mina ukuthi ngihambe nami ngiye ekhaya. Hayi bangikuxosha. Ah, jaheni. Kulate nje ma. Hayi bo jaheni. Mina ngiyophumulela ngiphazamisa. Okay. Hayi mngane kusomele ukuthi ngihambe nami. Hayi bo uhambe yaphi manje phindi. Hayi bangikuxosha. Kulate nje. Hawu, Wafika uma wahamba hayi bo. Uma uzathi ngihlezi umbalekele. Njalo makafika la. Angilumani bo mina mntanami. Yazi ngokuthi nje ngithi ngiyacabanga mhlawumbe sekulate. Ah ma, wena uyasho ukuthi uyakusaba. Mina ngiyophumulela mina. Okay ma. Hayi ba, hayi hayi. Ngithathela ukudla mina ngizodlela ngale vele. Ngiyodlela ngale. Ngiyogeza ngila. Ngoba mbuza ngephepha lesilibhala izolo mhlawumbe Ngibhale kanjani vele? Yo, hayi ma. Sibhalile nje. Ngoba phela uThemba ufike la ne-stress kuyami. Umbona nje ukuthi Question 4. une-stress. Question 4. Ngifundile kodwa ma ayi angazi. Yo. Ebeyinzima yona shema. Uthi anizamanga nokuzama. Sizamile. Sizamile. Kodwa ngiyanithemba ngizophasa indlela enifunda ngayo. Ngiyafunda phela nina. Kuyangijabulisa nje nokuthi anikho busy kakhulu esitradini. Noma ngiliza ngiyagijima ngithanda ngishona ngifunda. Ah, today sithi nje hayi. Siceda ama-homework kuqala and then bese hayi. Hayi ngcono-ke uma kuseza kahle. Yebo ma. Ukungikhelela amanzi ngakuthemba kunika abathi ngale. Okay. Ngizokuphuza. Awuthi ke ngifonele extension. Hello? Njani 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 sisi? Ngisangikhumbula mina ngubani? Hawu qagela ngubani? Ah, uyabona akasakhumbuli. Hawu luyamjida lo wahlangana naye isikhathi wehle eTaxini. Ehhe. Ah manje ilalela phela la. Ngicela ukwazi ukuthi ngabe eish singahlangana nini kanjani? Awu phela ngiyadinga phela ukukubona yazi. Cha mfethu ngempela yazi ukuthi ngathatheka, inhliziyo yami yathatheka ngawo. Ah ngiyacela hayi kabi. Alright, hayi ngizozwa ngawe ke mina. Hayi konke sengibheke kuwena. Ah kodwa ngajabula kanjani ungakhulula inhliziyo yami njengoba ngangichazelile. Yeah. Hayi, alright ke. Hayi sengizozwa ngawe, alright sharp. Hayi ngiyabonga, sure. Ungakhohlwa ngiyakuthanda yezo. Alright. Hayi kubonga mina. Sure. Badla kahle abadlali be-jazz. Amathuba kanje awayekho. Thembi. Ngazizwa kanjani uma ngathiwa sekukhona baba omncane? Hayi bo mama, hayi. Abibe kahle yo. Hayi bo phela nami ngiyadinga ukujabula wena. Wena uthanda uma wakho ajabule. Userious kwamampela kanti? Ehhe. Ngiserious. Hayi ma kahle. Ngempela. Hayi hayi hayi. Umuntu esengimbona ngihlangane naye. Yena ngibona ngichaza kanjani. Awusemdala ma. Hayi bo, sengimdala Hayi nje. mama yo cha. Hayi bo kahle. Ungena ngitshela ukuthi Manje abantu abadala bona badinga ukuthi bajabule. hayi bo ma. Bheka nesithombe sami. Soze unesithombe sakhe. Kusho ukuthi niyajola noma? Ngisithola la enkundleni zokuxhumana. Oh ngiyabona iFacebook. Manje nibekena phela la napha phela laphi? Cha phela naye bekasazama so nami ngadlala to get kodwa ngibona. Yizo uzowazi ne to get. Hayi bo ma. Hey. Kodwa-ke nje Hayibo. empeleni bengibona ukuthi cha insizwa impela. Cha, kodwa mina ngiyizwisisi ke shema hayi. cha. Awuzwisisi kanjani ongo phela uthandwe yimina lo muntu. Hayi ma, hayi. Cha phela ngizwa ngicha nawe uyabona nje ukuthi Ngiyambona. Manje yena wazi-ke mina ukuthi ukuba nomuntu wesilisa ngakugcina ngobabakho. Hayi, angeke ngikuvimbe ma, angeke ngivimbe injabulo yakho, kodwa nje mina ngiyizwisisi, kodwa ke ngizothini? Akukho Ngiyabonga-ke emzukulu. mntanami ngoba mina ngicabanga ukumnikeza ithuba. Kodwa ngiyabonga ngoba ke uze uke ungibuzile kunokuthi ngimbone safika nje umuntu engingamazi bengizomxosha mina. Ngicabanga ukunikeza ithuba-ke bese ngiyamemezela ekhaya uzombona. Azane naye. Naye azi ingane yami nawazi babamncane wakho. Awu sokuba kumncane ngokushesha kunje. Hayi. Yo, hayi kulungile ma, hayi kulungile, hayi ngimtshele ezokumbona. Yeah. Ma ngekho right ngizomtshela. Uyazi mina angifihli. Uzotshela ba? Ngizotshela yena nawe ngimtshele. Ngithi ma kufanele. Kahle ungihlambalaze wena. Cha, ngithi ngizobe ngibhekile. Ngibone ukuthi uyofanele uma Hayi wami. phela kodwa phela ngithi kuzomele utshele mina utshele yena. Makabhede ma. Cha, Uyangazi phela. mina. Mina uyangazi ukuthi nje angiloku nyale nale. Ah cha phela kumele uyazi indima yakho. Hayi ma kodwa hayi cha. Okay. Hawu. Alright ma. Kumele uyazi nje indawo yakho. Ha. Kahle lokuthela idrink ma ngiyakubona ukuthi hayi usemathandweni. Thembi. Phela umncane wakho ngimvathile namhlanje. Namhlanje Phela ngifuna ukuthi nazane. hayi mama washesha kangaka. Hayi cha userious yazi. Hayi. Hayi Cha, mntanami userious bo. phela phela umuntu mangabe like umthanda athamele angilinde. Mangimlinde uzohamba ngamsabuli. Hayi mina kodwa bena expectanga ukuthi angeza nje ngalezo. Cha kodwa mntanami ngikuchazelile ngithi. Eh, ngichazelile kodwa mina. Uma kufika nini manje, khuluma isikhathana manje manje noma Today ngithi today. Nangafika noma nini from now. Bamangale ngibheke kangaka namhlanje. Hayi ngithi ngizokubuza ngithi hayibo ngoba kusi Sunday. Hey. Hayi, wena into enzenzayo. Thina senze nje thina senzeni. Hayi bo phela ningane. Ngingane. Phela ukuthi ngishela nandaba zami akusho ukuthi. Mama 18 ngingane. Eh. Kusho ukuthi nami ke one day uzangena ke umistake. Kabani. Uzongena Ah, ma. kabani. ah. Cha phela kami. Kodwa ngisho phela ukuthi ukhona sengisho ukuthi Cha phela ukuthi khona ukhona. lutho ma. Mina nje nomngane wami nje asikacabangi nje ngendaba zabafana. Wena na. Sinophindile. Hayi asikacabangi indaba zabafana thina. Hayi kuhle uma kunjalo. Hayi sizomlinda shem loyo muntu yesimbone uGayi. Lohlanyisa uma kangaka. Cele drinks lana. Azingaze ngajuluka. Ngithukile Oh, ma. Ngithukile kancane. Ungatheli phela nami ehlisa ukuthuka nje kuphela. Okay. Yena. Hey, sanibona la ekhaya. Right kodwa. Hawu sibona. Hamba kahle ba. Hawu. Right, right. Hawu nami ngijabulela ukubona. Kunjani? Hawu ngiyaphila. Siyaphila. Alright. Keke Thembi. Nelson lo. Wakazwani. Yena babomncane wakho. Mkhulu bekuchazela naye. Jabula ukukwazi. Ngiyabonga. Mina nguThembi. Okay, Thembi. NgakaHadebe. Oh. Mawami. Alright, ngiyajabula ukukwazisa. Ngijabule mama. Yeah. Ngicela umhloniphe ke. Okay. Phansi. Ngizomhlonipha. Hambe kahle kodwa. Ngihambe kahle. Naleli langa liyashisa la ngaphandle. Hambe kahle kodwa. Ngihambe kahle. Uyile nomsebenzi namhlanje. Ngizoya kusasa, ngingena kusasa. Uthile ukudla kuphela. Okay. Kancane yakhona ukhathele. Ubani lo? Nami. Wena. Ah, okay. Eish. Umsebenzi uyazi umora kanjani. Ngasihogo, ngasathana. Hawu sekungangena nje. Ngiyasho kodwa nje uyamora umsebenzi. Mamoro yini? Ngiyasa futhi kusasa ngiyabuyela nje. Hey, nawe muhle kodwa yazi. Yazi awungijama yazi. Is it? Ngizasihuzelela wena yazi. Hayi wena manje. Kodwa Hayi yini kahle nangani uzozivelela. ungivele lapho kodwa. Hawu kahle. Ungivele lapho. Kuphathe kahle. Phela kunengane. Sengidlula nokuzihamba phela yazi ngiyashare phela ukuqalela lo. Cha phela namhlanje ngibathela nje futhi. Nami ngiyazi ukuphapha sengidlula urobot namalibo. Sorry phela ngiqalele lo. Hey, mase loku smile. Hey, uyangijama, uyangibulala, uyangiqeda. Waba nami straight. Uyangidenga ngengozi ngozi nje, hey, wena. Ngasohlezi la ngicabanga mnyama kodwa. Hayi ngathi uyaphosisa. Ngiyamtshela, angilali ebusuku. Ngilo ngithi kusanini. Hayi bo. Kusanini, ngiyokubona. Ngempela. Njengoba ngitshela, ngifuna ukuphila ungenamhuzuko. Ngifuna ukuhuzulela mina. Ngabikho impazamisayo. Even nempokane ngala even nokuthi ngibona ihlale phambi kwakho. Iyazi indawo yayini, i-toilet noma le. Thembi akothelela uNelson drink. Okay, ma ngiyeza. Eku-right ke ndodakazi wakho. Naye niyahlonipha yazi. Hayi cishe sizozwana naye. Uzangijwayela ukuya kwesikhathi. Asakujwayela. Manje awusamphatheli next nje. Hawu uzabe ukuthonte. Hawu ngiyabonga ndodakazi. Ma ngisalungisela ukudla ngisakufudumeza Hamba nje. nale glasi. Ngidlala nobabili vele. Hawu. Awungangitsheli ukuthi ngihlala nendodakazi. Hayi phela kumele ngibusise kahle ngithi. Ngihlala usuku. Shuthi nendawo yami ngaba khona nami ukuya kwesikhathi. Ha, sofuna nendawo. Cha phela ngikujaha ngithi. Sibe sengisho ngapha. Ukudlulisa nje isinkwa phambi kwami. Hey, nawe nalela mwethu yakho. Hayi. Asayincenga nje impilo mhlawumbe. Hayi ngijabulela lokho hayi. Manje ukuthi siphila nje sisonke. Into engijabulisa kakhulu wena nje mina. Hayi. Ngena. Hey, njani sisi? Ngiyaphila njani mama? Saphila mama. Saphila. Hawu, khamba kahle wa? Hayi khamba kahle ngakuye. Khamba kahle. Hayi ngiyaphila. Uphi ma? Mama usemsebenzini, ngiyakutshelanga kanje. Eish. Ngene night shift. Eish, yasengikhohliwe yazi. Hawu, futhi akukhulumanga namhlanje. Ah, sikhulumile imina sengikhohliwe yabona. Oh, hayi Ngoba ngiyakhuluma naye ngefoni usho ukuthi mhlawumbe nami bengidakele ubuthongo. Nawe ngiyakubona ucambalele la ekhaya. Hayi, ngicambalele ngilinde umngane wami nje. Hawu. Yazi mina ngihlalela nomngane wami la uma singayi esikolweni. Yeah. Hawu, kodwa akukho kubi nje kodwa. Khathala nje nokushisa kulana. Eish. Hayi kodwa nawe nje. Hey. Senze njani? Kahle kahle yasiphethe sengijabulele kahle kahle nawe yazi. Ayibo, wakuncane uthini manje? Kodwa sorry kusho njalo phela baba ngusini. Hayi, Uze kuzwa abantu. Ngempela. Yazi ngempela. Ngiyacela nje kungiphe nje ithuba nje. ayibo umama nje yena. Ah, yena athi lokho sokulungisa lokho. Hayi kulungisa manje uma yena mama usujameke kimi. Usho ukuthi wena kahle kahle uwazi ukuthi uma akekho. Lalela bengingazi. Angilaleli Ngoba ubuwazi. ngoba ukuthi mina uma leyo akekho. ngitshela. Wena awumnaki lo. Awumboni uma wakho ungenzela ibhizi. Wenzela ibhizi nganoma Ungenzela uma ngathi akuthanda kangaka. Okusho wona phambi kwamehlo akho nobona kanjalo. Uma wakho akuyona leyo nhlobo leyo. Wenza ngathi awuboni. Awuboni ngempela? Serious? Angiboni lutho mina. Uza la kudala wena. Yazi udlala kancane ingoma Hayi isheshe. babuncane. Ngempela. Ngicela ungiphe nje isikhathi. Hayi bungangibani babuncane. Bona ne bona ne figure yakhe is like a back of the teaspoon. Nangabuncane ngenzela umhlolo bo. Angibonge. Hayi bo. Uma wakho uyamphoqa ngitshele. Yazi uma wakho bengimthanda ngenhliziyo yami yonke. Naye uyakuthanda umama. Awu, lalela ke. Uthe kumina uye emsebenzini angithi. Ngiyibona nawe nje nefigure yakho nje. Yebo, hayi. Is like a back of the teaspoon. Serious. Awu, Engangibani babuncane azongifikisa comfortable. awu sorry phela. Kodwa yazi ngiyacela nangelinye ilanga yazi. Kodwa uyangiphoxa ke yazi. Ngazi uma ukuthembile kanjani. Nami ngimthembe kwaloko okushoyo. Ile nto nami engishoyo ukuthi ile nto leyo. Yazi nami bengimthemba kodwa izinto azenzayo. Ma wena ufuna uma ujike ufune mina futhi. Into enjani? Angithi yena uyangiphoqa yena. Hayi kuphoxa ngami mama. Ngezenzo zakhe. Kahle kahle mina ngithande ngizwana ngiqala ukukubona. Manje kwasho kusho ukuthi ke ngase ngihodolile la ngase ngithola uma wakho kuqala. Wena usho ukuthi mama umthandi kahle kahle. Cha wena bengimbheke kakhulu yabo. Ngashawa isimo nje nami nje. Kodwa nje ngiyakuthanda nawe. Ngicela nje wena ungivumele nje kuphela. Yazi uzobe ugeza inhliziyo yami njengoPilato. Uma uzomenza njani? Lokho sokulungisa kuya Ah, kwesikhathi. hlimela ukukhulume manje ukuthi kuzokwenzakala. Ya uzongitshela Mina yabona. ngifuna uma ezobuhlungu. Ngiyakuzwa lokho. Lokho kushilo kumina ngizokutshela mina ke ukuthi iplan yini kumele silenze kuphela. Ayikhulumisi kakhulu. Wena ngivumele. Hayi futhi mina mawuvumi. Ah, kumele uvume ubone mhlawumbe. Awuvumi. Awubheke, awubheke. Awubheke, awubheke. uNkulunkulu Jesu simakade. Kodwa ngiyini? Ah, uyazi uNkulunkulu. Ey. Ngiyacela ntokazi. Ngivumele. Ngiyacela. Asiyenze le nto. Ilula ikhulumisa. Hayi kulungile. Ngizokulungisa. Eh? Kulungile. Angizwa. Singazama. Silungile singazama kodwa uma kumele angazi. Ngibonga lokho. Ungasabi ukungibamba phela. Yini? Akusinjini yemoto lo, umuntu. Ngiyabonga. Hawu. Jabulani. Cela ukuthenga i-drink. Noma ukwenzela ukudla. Yini masujaha nama-drink engifuna ama-drink. Hayi phuthuma ke. Ngathi uyangisabisa nje. Hayi. Ngizokwenzela ukudla. Hawu lesibuninyana nkosi yami. Futhi ngadla ngisuthe. Hayi. Badla kahle abadlali bejazz ngempela. Yazi yasho iQatar. Yes. Babazi ngihalela ikhabishi mina namhlanje. Awu since ukhale ngakho soka wezona. Kumele ngipheke sidle lona. Hayi anankinga yazi. Namdala ngakugcina. Ngipheke nami. Wena uzoba right ngekhabishi? Cha manje ngiyabonga mina. Ngizothenga isikhambane. Khambane. Yazi angizwani nekhabishi mina. Hayi le ngane zezi. Ngiyabonga. Ngizodla Awu, Ithi ngifry inyama ke bese ngibeka ikhabishi. uzoyithanda nenyama. inyama yami. Ha, yizwa abantwana bamanje. Bayakhetha ukuthi inyama yani. Hayibo. Mina bekuzaba yiphokho. Oh ayike. Hey, yazi ngiphila komunye umhlaba. Kusho ukuthi manje thina ngesidla into esiyithandayo ngenxa yokuthi wena u. Cha mama Nakho ngiyasho phela. ngithi idlani mina ngizothenga isikhambane. Ngiyesikhambane. Hayi, isikhathi samanje, yabona ikhathi samanje ishintshile. Asasobhushela phi nakunje. Oh, Shubani manje ungifonela. ubani lokufona ngesikhathi lesi? Hello. Hello. Angikuzwa hle. Ithi ngiphumele ngaphandle ke mhlawumbe network. Ish. Hello, soyangizwa. Ngithini? Ngibona into engiyibona. Hayi sengiyayibona. Sengiyayibona. Ijazi down barrel. Ngithanda ukukhuluma nawe. Nabantu bakhe. Yiphi leyo mfihlo lethi angifonela manje? Ebusuku kangaka. Yathi nje. Yiphi mfonela manje? Hayibo guys phela. Nayi call phela. Eish. Ngiyaxolisa sithanda sami. Sabangifonela emsebenzini manje. Ubani Bathi uSinda kangenanga. Kumele ngizobamba ispace sakhe. Ngiyaxolisa. Hayi ngingathi. Ithi ngigijime, ithi ngigijimeke. Hey. Phuthuma, phuthuma. Sohamba Yezwa lo muntu bekumele angene manje vele mase ngilethe kumele ngigijime emsebenzini. Bamfonela emsebenzini angithi uzwile. Emsebenzini bamfonela. Uyibona into ekhona. Emsebenzini bamfonela. Bamfonela emsebenzini. Ngalesikhathi. Oh, sithando zami. Hey, Sengihamba. Ya. Akuhambe kahle. Eish, baze bangayijekha-ke nkosi yami. Yazi nami ngimangele yazi. Ngiyaxolisa sithando sami. Suzangibhekela ngale kamera. Anginankinga. Ngiyaxolisa. Ya, anginankinga. Kodwa ngathi awukho right nje. Angirathi. Akulona iphutha lami. Yeah, umsebenzi umsebenzi kodwa wazi ukuthi ngiyakuthanda yazi. Nami ngiyakuthanda. Ngiyabonga. Thembi, ngicela uwenzele ubaba ucela umthelele ukudla bebe seng. Okay, khululeka mama. Ngeke usalithola-ke le khabishi bengithi ngizoliphetha azakuthelela. Sengidlala nami kwami kunesikhathi. Manje isitulo sokuvaliwe futhi sikhathana. Okay, baba yini ke? Alright. Okay, hambe kahle. Umama into abazenzayo. Akunamsebenzi. Hayi. Hayi. Mina sisele siyithule. Sijabule si-happy yazi. Yeah. Ulambile kamampela noma hlesana ngiswelana. Okay. Ah. Ngithina kwenzela ukudla ke bengiswele. Hayi abomama ethu into abazenzayo. Idombolo. Umphako. Sithanda sami, yazi ngicabanga ukuthi ngithathe i-leave emsebenzini. Ithatha ayinankinga ikhulumisa. Empeleni mina bengifuna nje ukuthi ngichithe isikhathi nawe. Bengifuna ke sithathe i-vacation. Serious? Suka nini na wena? Yabo sithanda sami. Yazi Phela ngihlezi ngazi phela ungathandi lezo zinto wena. ngihlezi ngisemsebenzini so nje akunala ngichitha khona isikhathi nawe. So nje manje ngathi uphethe ubuthongo nje nawe. Bengazi khona ukucabanga yazi. Uphethe ubuthongo yini? Hayi angiphethe ngithiwa ngisontanga yami. Ngiphethe ngobuthongo. Hawu kanjena. Wena athi angiphoxe nje. Angiphoxe bengidlulisa amazwi. Sure, hayi angisazi. Angiphoxe. Hawu, bengazi nawe khona ukucabangayo kukusibi. Hawu. Manje wenza ngazi ukuthi mina ayikho into ethi ngangicabanga. Hayi, phela nginokumangaza mina. Manje uthini ke soyithatha i-vacation? Hayi, soyithatha ayinankinga. Kodwa ngathi awujabulile nje. Angijabuli ngihappy yazi. Ngifana noJudas Kalulu wabeka esiphambanweni noJesu kanje. Serious, angijabule ngiyaphi. Asithathe. Ngoba ngathi uphethe nobuthongo nje. Hayi wena. Angiphathanga, hayi serious angiphathanga ngobuthongo. Noma ulalanga kahle ebusuku. Ngilalile, hawu, ngilalile, hawu. Ngilalile ubusuku bonke ngalala ngavuka. Cha phela umuntu wami ngiyawazi uma ujabulile. Akusiko lokho, mina ngijabulile mina ngihappy. Ucabanga kanjalo. Hayi. Saphila. Ukhona sosibheka ngehle nje sengihlale kahle. Yini asibheka ngomrhulu nami ngingale lokho mase. Usibheke kanjani? Sengihlale kahle. Manje thina ngiqhubeke ngiplan. Unjani Thembi? Ngiyaphila mama. Kodwa ngathi awukho right, right? Yini khona kuphethe kabi? Ngikhathele nje. Sekazi ko. Ngi-right. Angibona ngathi uyazi nami ngibona lento nami engiyibonayo. Yini nami nangazi nje. Awuthandanga lento abesiyenza? Qhubekani, qhubekani nenze ningangimayindi mina. Vele ngizophuma manje. Cha phela ungangiblame mina ngikami mina. Mangitheni. Mangakukwatiswa yilokho. Angikwatanga ngithi qhubekani nenze lokhu benikwenza. Ningangimayindi Lokho ngizophuma. sikwenzile ake sihlalele thina. Hlalani naye namanje hlalani niqhubeke. Ningastophi on my account. Uthi ngithela ijuice sithando sami sokuphuza. Yesela abasemamuthini. Sowabona. Yini manje? Yini inkinga yakho? Yini ukwatiswa yini? Ake lalela, lalela. Yo. Sekho kwakhe ukuyithatha kanjani? Yazi ngabe ngiyakufonela lo muntu ngimtshele. Eish, ngenze njani? Emakathini ngifonile. Eish. Yo, inkinga phela le. Eish, thi ngiyifonela akusizi. Yo. Njani? Ngiyaphila, ngibhizi. Oh, ngithi ngikwazisa lana ukuthi ngikhulelwe. Ngikhulelwe. Yakho. Hayi bo. Enkingeni yani? Angithi bese babili sikhanda lo mntwana. Ngisikhiphe nje kanjalo nje. Kanjalo nje. Hayi awungazi kahle yazi wena. Awungazi kahle. Awungazi kahle angenziwa nje mina. Umama kumele ayazi le ndaba. Uzoyazi umama ke le ndaba. Ngizomtshela, ngizomtshela. Izadonsa ke, izadonsa. Nakuwe kuzomosheka. Kumele kumoshakale kimi kuphela. Uzokwenza oku-right. Mengabe uyindoda, uzoyenza oku-right okufanele ukwenze. Sure. Yo, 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 yo. Yo. Into engizoyithini nje, ngizothini nje kumama. Ngizikhiphe. Eish, Thembi phela mntanami. Mama, Awungiqaqile ekhanda phela. yo mama, angikho right. Alisalumi seligugile naye. Hayi mama, Awukho angikho right yini manje? Angikho right, angazi mama. Thembi uchaza ukuthini manje? Mama, yazi ngiyagula, angazi mina ngizothini naye. Phethwe yini? Angazi mama, angikho right. Umzimba wami. Thembi yazi kule nsuku mina ngiyakuthela strange nje. Wena usuhlalulele. Mawungalalanga uyagula. And lama symptoms lawa wabonisa wena umithi wena. Umithi wena. Kazi kade ngikubhese kuphela inyanga yonke. Umithi bekumele wena ukuthi ungitshele wena ukuthi umithi. Angikho ma. Awukho mithi. Manje kwenze njani uma ungekho mithi? Ngoba wonke ama-symptoms yonke into yenza akhombisa ukuthi umithi wena. Kwenze njani? Ungangilingi, ungangilingi. Ungangilingi nje. Ngaye umithi ma. Hayi bo kahle uthi uyadlala. Ngiqinisile ma. Kanjani manje angani wena wathi wena nomngani wakho anidlaleli ebafaneni. Sekubuye kwenze njani futhi? Yebo. Akuchaza isitori sakho ngentombi engizwe kahle kwenzakalani. Ya mama ngikhulelwe and ubaba umntwana. Ubaba omncane. Baba omncane. Baba omncane muphi manje? Ubaba omncane. Ungazongihlanyela wena. Baba omncane muphi manje okumithisile wena? Yenzeka nini vele yonke le nto lo ngitshela ngayo? Ingabe bolokhu ugijimisa abafana so ngoba ungafuni indoda yami usuzothi Bakasaqala, ma. usuzothi indoda yami ekumithisile kanjani? Yena ma, akasayicala lento. Sindona. Wethembi Thembi Thembi kokhuluma iqiniso. Kwenzakalani kahle kahle wena? Mama mina baba omncane besithandana ngokukhona. Ungangitsheli ukuthi wena bulala noSam no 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 Nelsinhle bathu. Iqiniso ma ngiyaxolisa. Thembi. Ngiyaxolisa ma. Ake ngithi ngiyaphupha, ake ngishaye ngempama ngizwe. Ngiyaxolisa ma. Thembi wena umithi ingane yendoda yami. Thembi ibizwani ngempela lento oyenzile? Hayi mina ngikholwa. Wena nje uphumelwa abafaneni bakho ngoba nako ufuna indoda yami usuzothi indoda yami. Eyenze yonke lento. Yenzeka nini? Yenzeka nini yonke lento? And ma uthe ngikhiphe isisu. Akayifuni ingane le. Sam. Kodwa ngiyalinga yini? Themba ukuthi uyadlala. Awukuthi uyadlala ngempela. Angidlali ma. Hayi. Nayi inzuka skeyi. Yazi uma kuthiwa inzuka skeyi iyona-ke. Thembi. Mntanami ngikuthembe kangaka ungaze ungiphoxe kanje. Owusho ukuthi means mina uma ngingekho ngemsebenzini wena usala nomuntu wami la endlini. Hayi, angikayikholwa namanje. Musukukhala, musukuhlifilika wena akucha kochaza isitopu sakho. Kwenzakaleni isukephi kanjani? Akwekuhlifilika. Suyahlifilika manje. Ma saqala the time usemsebenzini ungene night shift.